Uma bafowethu kuthiwa ngabombuka umuntu omdala amehleli kabi ngoba uzovaleka amehlo. Kwakukhulu into efana ncamashina lento ekade ikhulunywa umne wethu umcineka. Okuwukuthi uma uyinsizwa ungenangane uyijongo la kwini awukwazi ukuthandana nomuntu onengane ngoba umuntu onengane mdala kunawe. Awukwazi ukuthandana nomuntu ongaseyona intombi ngoba umuntu ongaseyona intombi mdala kunawe. Mawuthandane nomuntu onengane ungenayo ingane, wathandana nomuntu ongaseyona intombi, ungenangane ungakazi uhlangane nomuntu wesifazane, uzovaleka amehlo ngeke ubuye uphinde uyibone intombi. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusethi nezinto, amafasha abahlosile, bathi uzokhuluza ugogo bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bunga yezinto wewo. Sakhuleka kunina abakhulu, hayikhona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kanjaba. Hayikhona yasuke yahlala, impungu sihlephlela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Angibingelele umhlaba wonke nasendaweni zonke la khamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa, umshana wakofuze fulele omashiya amahle sengathi azoshumayela. Ngumzukulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbula Tshatatsha, uTshatatsha kaPheshe, uPheshe kaMaguyane, uMaguyane kaVaphi, uVaphi kaNokhonjwa. Kuhlala kuyintokozo ukuthi ngifike la kwi-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. La siniphathela khona izinto ezithinta isintu sethu thina njengabantu abampisholo. Sike sichushisane nje bafowethu kwezinye zezinto, sikhombisane indlela eyayikade ihamba okhokho bethu okuyindlela yesintu sethu. Zokhumbula ukuthi inkathi esiphila kuyo siphile esikhathini esidunguzelayo kakhulu. La izinto ezamahlazo kuyizona eziqhakanjiswayo, kuthi izinto ekufana ngabe ziyaqhakanjiswa bese ziyafadalaliswa. Siphile esikhathini la amanga kuyiyona nto ethandwa kakhulu abantu, kuzothi iqiniso kube yiyona nto emelana kakhulu nabantu. Abantu abaningi iqiniso abalithandi. Manikhulunywa iqiniso bayalishaya. Umuntu okhuluma iqiniso bavele bathi uyedelela okanye uyabedelela. Kanti anginjalo. Ingakho ngisho ngithi inkathi esiphila kuyona, siphile enkathini la isizwe sidunguzela. Siphile enkathini la uthola ukuthi abantu abaningi mabekhuliswa abakhuliswanga ngeqiniso. Kodwa uthola ukuthi ngenkathi bekhula kukhona umuntu othothi akuzange kuhlalwe naye phansi, welulekwa, wayalwa. La ngikhona bafowethu ngifisa nami ngiyimpunga yesintu ukuzophawula ngenkulumo kamne wethu engimhloniphayo kakhulu umcineka. Kunenkulumo esabalele kakhulu einkundleni zokuxhumana. Abantu abaningi bayamhlaba kakhulu umne wethu ngenkulumo ayikhulumile. Asibasoli nabo ekutheni bamhlabe. Kungenzeka ukuthi indlela mhlambe nababathema bekhula bafundiseka ngayo. Njengoba nami ngizophawula ngendlela nami ngithema ngikhula ngafundiseka ngayo. Umne wethu kunenkulumo athe mayibeka lapha kwi-channel emganwini ngaphansi kwehlahla somgani. Wayibeka wathi uma uyinsizwa ungenangane akuvumelekile ukuthi uthathe umuntu onengane nomunye umuntu. Uma wenze lokho usukumthukile uyihlo. Ngabe sengimthanda methi kosekwenzile iphutha lalungiseka. Akathathe omunye umuntu ongenayo ingane ozoqala ukuzala lekhaya ukuze ezokwazi ukuthi abe nenkosana nenkosazana. Lenkulumo bafowethu iyinkulumo ehlambulukile nehlanzekile. Neyinkulumo nje eyisintu nje phaqa. Alikho nelincane iphutha elikhulunywe insizwa yakamcineka. Uma ibeka kanjalo ukuthi uma uyinsizwa ungenangane awukwazi ukuthatha umuntu osenengane. Sithi isintu ungabombuka umuntu omdala amehleli kabi ngoba uzovaleka amehlo. Abantu abaningi ke isintu sike sibadide nezinto ezisho isintu ngoba omunye ukathi ufuna ukuchazeleka kuleyo nto babe sebemphendula ngokuthi isintu asitolikwa, kanti inkulumo yaso esidlulisa uthola ukuthi iwuciko.
Uma bafowethu kuthiwa ngabombuka umuntu omdala amehleli kabi ngoba uzovaleka amehlo. Kwakukhulu into efana ncamashina lento ekade ikhulunywa umne wethu umcineka. Okuwukuthi uma uyinsizwa ungenangane uyijongo la kwini. Awukwazi ukuthandana nomuntu onengane. Ngoba umuntu onengane mdala kunawe. Awukwazi ukuthandana nomuntu ongaseyona intombi. Ngoba umuntu ongaseyona intombi mdala kunawe. Mawuthandane nomuntu onengane ungenayo ingane, wathandana nomuntu ongaseyona intombi, ungenangane ungakaze uhlangane nomuntu wesifazane, uzovaleka amehlo ngeke ubuye uphinde uyibone intombi. Ngoba wena ubuke umuntu omdala ehleli kabi. Abantu abaningi ke iqiniso abafuna ukulamukela linjengoba linjalo. Kanti iqiniso nemithetho yesintu isuke igqugquzela kwisizukulwane sethu okanye kwingane ezisakhula njengoba sazi ukuthi inkunzi sematholeni. Kusuke kugqugquzelwa ukuthi ingane ezisakhula zikwazi ukuthi ziziphathe kahle, zizigcine. Bonke labantu abashaya inkulumo kaMcineka kusho ukuthi bona bafuna ukuthi sibe nesizukulwane samantombazane esingezuba nalo uvalo ngokunikeza abantu besilisa imizimba yabo. Bafuna sibe nabantu besifazane abangezuba nalo uvalo ngokuthi bavele bona ubuntombi babo nje kungafanele. Ngoba uma bafowethu sizoyishaya inkulumo kaMcineka ukuthi insizwa akufanele ithathe umuntu onengane. Kusho ukuthi bafowethu abantu besifazane basazoqhubeka bazale kungafanele. Kusho ukuthi insizwa sazoqhubeka zizalise kungafanele ngabe ziyazalisa. Lento bafowethu ifana ncamashi nomemulo. Ngokwesintu sethu akenzelwa umuntu wesifazane umemulo osephukile umntombi bakhe. Akenzelwa umuntu wesifazane osenengane umemulo. Kuwukulithuka ithongo phakathi komuzi uma uzokwenzela intombazane esizele umemulo. Kuwukulithuka ithongo phakathi komuzi uma uzokwenzela intombazane esiphukile umemulo. Ingako uma wenzela intombazane phakathi komuzi uthola ukuthi sinengane uyenzela umemulo noma intombazane ingaseyona intombi uyenzela umemulo. Umhlwehlwe uvela ubheje ube bovu, mongabhejanga ube bovu uvela uhlephuke esigcawini. Ingoba ithongo la phakathi komuzi lisuke lilwa liphikisana nalento eniyenzayo ngoba nisuke nenza into ephambene. Uma uzokwenzela ingane sinengane umemulo, uthini ngengane zaphakathi komuzi ezikhulayo? Uthi nazo azizale ngoba uzokwazi ukuthi uyibonge ngenkomo phakathi komuzi. Isintu sethu siyakuphikisa lokho ngoba siqhakambisa into eqondile nabantu abazobaqotho phakathi kwesizwe. Uma uyintombazane sewaphuka kufanele wazi ukuthi akukho memulo okwenzelwa wona. Uma uyingane yentombazane usuzele ungabolinga uvume ukuthi kuthiwe kufanele wenzele umemulo. Umemulo usuke ungasakufanele ngoba inkomo kamama wakho usuke usuyikhiphile esibayeni, usuke usunikele ngayo bume. Ingakho ke bafowethu uthola ukuthi umemulo lo muntu onjalo awusamfanele. Kanjalo ke bafowethu nalenkulumo ekade ikhulunywa umcineka. Lokho kuwumthetho wesintu ekufanele ukuthi siwamukele ushisa unjalo, siwamukele ubaba unjalo. Ukuze isizwe sethu sizokwazi bafowethu ukuthi sibe qotho. Sabazali thina sinengane. Ekufanele ukuthi njengoba sizala lengane, uma unengane umfana uhlale nawo phansi. Uyitshele ukuthi mfana wami, njengoba wena uyibhungu, ungabolinga uthathe umuntu osenengane. Njengoba wena uyibhungu, ungabolinge uthathe umuntu ongaseyona intombi. Kufanele ukuthi uthathe umuntu omhlophe phakathi kwekhaya ngoba phakathi kwalomuzi kunezalukwazi ezathi mazigana zagana zimhlophe qwa. Ekufanele ukuthi umakoti wakho lo mthathile zikwazi ukumamukela. Uma uyinsizwa ungenangane usuke umthukile ngempela uyihlo uma uzothatha umuntu onengane. Ngoba uthatha umuntu omdala kakhulu kunawe enizothi manithola ingane yena usehamba phambili kuwena. Anganena unengane manithola ingane naye yena usenengane ezimbili wena unengane eyodwa. Kubalekile ukuthi uma uyibhungu ukwazi ukuthi ungambuki umuntu omdala amehleli kabi ngoba uzovaleka amehlo.
iningi lensizwa eliphikisa inkulumo yamcineka ingoba lasuke labuka abantu abadala mabehleli kabi lavele lavaleka amehlo. Ingakho namhlanje bekwazi ukumshaya ngamazwi bamjijele ngamazwi ekubene ekhuluma inkulumo eyakhayo kangaka. Ingoba basuke babuka umuntu omdala ehleli kabi sebazi ukuthi ke manje yonke into iyefana. Kukhona umuntu okathi mina ngamthatha umuntu onengane. Asikuphikisi lokho. Athi sijabulile, asikuphikisi lokho ukuthi nijabulile. Kodwa inhloso enkulu akukona ukujabula. Uzokhumbula ukuthi wena njenganomuntu impilo yakho awuziphathele yona. Kodwa kunabantu abayiphethe. Kunamathonga phakathi komuzi ekuyiwona aphethe impilo yakho. Wena ungayenza into yakho ngokuthanda kwakho. Kodwa uthini ngoba kukhona usuku lokugcina la uyofika khona kwelamathonga. Uyothini mawubuzwa ngalomuntu wamthatha. Mangabuza nje umbuzo. Ngenkathi umthatha lo muntu onengane wathi mawufika kini wenza njani? Ngoba phela uyamthatha umuntu onengane mawufika naye emagcekeni akini uthola ukuthi ngeke wenze lutho. Kanti ngokwesintu sethu makuthiwa uthathe umuntu osephukile ongeyona intombi wathatha umuntu osenengane kunohlelo lithile kufanele ukuthi ulenze ngokwesintu. Akufanele ukuthi ungene naye emagcekeni ungazisusanga lezandla zalomuntu ekade zimthinta. Kusuke kufanele ukuthi umgeze umhlambulule ukuze mengena phakathi kwegceke angene sefanelekile ukuthi angene egcekeni lomuzi wakini. Lokhu ngikusho ngoba bakhona nabanye abantu othola ukuthi mhlawumbe umuntu uganiwe ngoba umne wethu wakubeka ukuthi kosekwenzile angakwazi ukuthi akulungise ngokuthi aphinde agane. Kuwena kosukwenzile mina umbuzo wami uthi wenza njani ngenkathi umthatha? Ngoba phela manje kukhona abantu othola ukuthi into mayingalungile bayakwazi ukuthi bayishanele, bayipende, bayenze ibe yinhle, ingeyinhle. Ngoba kukhona abantu abakuqhakambisayo lokho ukuthi hayi mthatha umuntu onengane. Ungenayo ingane ayikho inkinga. Ngenkathi kusumthathile wenza njani ngenkathi ufike emagcekeni akini? Wakwazi yini ukuthi uthole imbuzi umgeze umhlambulule ukuze angene emagcekeni akini engasenazo lezandla? Ngoba phela lezandla ngelinye ilanga uyothini mazihamba zimvukela. Uyothini makhamba kuvuka lokho ukuthi kukhona umuntu akahlangana naye. Kubalekile izinsizwa zakithi uma uyijongo ungenayo ingane. Ungajwayeli ukulala umgodi ongawazi ukuthi umbiwe isiphi isambane. Le nkulumo vele izwakali kahle. Kodwa lokho kuyiqiniso uma uyinsizwa enomsamo oqondile. Le nkulumo le izokwazi ukuthi kwakhe naleya nkulumo yamcineka nayo futhi uzokwazi ukuthi uma uyilalela uyigwinye bese uyayintshisa ubone ukuthi ayikho into eyiphutha lapho. Kuyihlazo ngempela ukuthi uyinsizwa ungenangane uthatha umuntu onengane, umuntu omdala kunawe. Kuyihlazo elikhulu lokho kubalekile bafethu ukuthi sikubeke. Kuyezwakala ke mhlambe kwensizwa nayo uthola ukuthi sinengane ngoba vele bayefana labo bantu. Nakuba nakhona kungaqhakanjiswa ukuthi insizwa mayinengane nawo sekuyaphoqa ukuthi ithathe umuntu onengane, cha. Akufanele kanjalo. Ayikho into ephoqayo insizweni ukuthi mayovusa umuzi kayise ngoba naki isinengane isifanele umuntu onengane, cha. Insizwa nje mayizovusa umuzi kayise into ephoqayo ukuthi ithathe umuntu onesibeletho esihlanzekile ukuze mefika phakathi kwegceke lomuzi wakubo akwazi ukuthi athole ingane ezizoqonda. Angathi umethola ingane athole ingane ezizokwembathwa umoya wakwesinye isibongo. Ngoba phela uthola ukuthi umuntu wesifazane mhlawumbe uchithekele njengoba wena uyibhunga unangane usuthatha umuntu onengane kanti futhi wakwaphinde wachithekelwa isiso. Ngenkathi manje sezokhulelwa ingane yakho, le ngane yakhe isizokwembathwa nayilo moya wale ngane esokhalweni kuyena. Uthola ukuthi manje uyinsizwa uganiwe. Kodwa manje kunzima ukuthi uthole abantwana. Umuza uvuseke. Kanti wena wababudedengu wathi uyinsizwa yakwenu. Uzigcinile, walihlonipha, wangazalisa. Kodwa mase usuthatha umuntu ozele. Usuthatha umuntu ongesiyona intombi. Hayi bafowethu leyo nto ayenziwe. Kubalekile nje bafowethu ukuthi iqiniso silazi sabantu ukuthi izinto eziningi esizenzayo emagcekeni emizi yobaba bethu asisenzeli thina, kodwa kukhona umthetho osilawulayo wasegcekeni lomuzi wakithi. Kukhona umthetho wesintu ekuyiyona nqubo mgomo yokuphila komuntu. Sangiphetha nje bafowethu kwinsizwa kaMcineka mina ngithi phambili ngezinkulumo ezakhayo. Nakuba ke nje ngelinye ilanga mne wethu nawe kukhona inkulumo wayikhuluma ngelinye ilanga engenako kwakha
lena nikhuluma khona ngamatshitshi niwashaya nikhombisa ukugxeka ubutshitshi khona namazwi akhe engawathandanga la khona wabeka ukuthi uma uzoganwa uyinsizwa ngeke ubeke phambili inkomo usho ukuthi ngeke ubeke phambili ubuntombi bentombazana nami ngiyimpunga yesintu ngizothanda ukuthi ngiyilungise leyo nkulumo umnewethu uma uyinsizwa uzogana uthanda umuzwa kini into yokuqala oyibeka phambili ubuntombi entombini awubeki phambili umqondo wayo nokuthi inemali kangakanani cha ngoba leyo nkulumo efana naleyo iyona kanye eyenza ukuthi abantu bakuvukele namhlanje okuwukuthi uma ubeka ukuthi awukwazi ukuthatha umuntu onengane uyinsizwa ungaganiwe babambe leya nkulumo yokuthi inkoma kuyona into ekufanele uyibeke phambili kanti kube nasekuqaleni nakwazi ukuma eqinisweni nabanewethu abanye otshata nime eqinisweni ukuthi intombi okanye ubuntombi iyona into oyibeka phambili mawuyinsizwa uzogana phakathi kwegceke lomuzwa kini umntombi nje iyona into ebalekile kakhulu uma kuthiwa insizwa iyagana nami lapho umnewethu ngithi ake ngijobelele kancane nje kuleya nkulumo leya edlule kodwa izinkulumo zakho umnewethu eziningi cha umnewethu ushaya khona impela nayo lenkulumo lena bakushayela yona akuyona inkulumo ekufana ngabakushayela yona inkulumo ekufana ngabakushayela yona ile yankulumo leya ekade igxeka umntombi nganizwe impela nikhuluma lapha ngithandanga nami ngiyimpunga yesintu kodwa ke banewethu nalabo mnewethu abakugadlayo ngale nkulumo hayi ngoba belwa nawe balwa nenkulumo eyiqiniso oyibekile nami ngiyimpunga yesintu njengoba ngishaya le yankulumo yakho ngilwi nawe ngeke ngikwazi ukulwa nawe umnewethu kumina umdala kakhulu ngiyakuhlonipha futhi kakhulu kodwa le yankulumo owayibeka nami ngithi cha ngiyimpunga yesintu ake ngiyishaye okuthi cha lapha ke impela ngizwanga kahle kodwa mnewethu uqhubeka njalo nje ukukhuluma isiminya nathi leso siminyo obusikhuluma sokwazi ukuthi sibe seduze kwakho njengoba ngichaza nje ukuthi enkulumeni owayibeka mnewethu le esabalalayo alikho nelincane iphutha wawubeka inkulumo eyiqiniso neyisiminya neyisintu nto bonke abantu bafowethu kubalekile ukuthi lokho bakwazi ukuthi izinkulumo ezifana naleziyana ziqhakambisa kakhulu ukuqonda nobuqotho phakathi kwesizwe ngiyacela ke bafowethu ukuthi niqhubeke nisubscribe ku channel lethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sizithole nezincwadi zempunga yesintu ezifundisa ngesintu sethu bese sithatha imfanekiso eqoshiwe sidlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona iyokwazi ukuthi ibe usizo olukhulu bese sithi nje impunga